Nina bekashana kamenze yaphuza umlazana ngameva enhla nasezantsi efundazweni zethu zonke ekhona eNingizimu Afrika. Sanibonani, gama lomabonakude wena iBlack Live TV, gama lohlelo-ke sila sithi khona izimpande ezama-Afrika, igama lami King Sichaka wakaluqa. Sanibonani, ni-right, niphilile, nishap, niyalwazi udaba, sithemba ukuthi bonke abantu-ke baphile njengami, kanza ukuthi sibonga, sanithanda niyezwa. Right, asikelele odabeni lethu namhlanje sizwe ukuthi ngabe isihambeli sethu size ngani, zokhuluma ngani, soxoxa ngani naye. Sibingelele kakhulu dadewethu, sawubona. Sawubona bhuti wami, njani? Siyaphila njani nini? Ngiyaphila. Nakhaya-ke sihlale sizwa iy'ndaba ey'shaqisayo left and right. Sithemba ukuthi nawe khona usidaba osiphathela lona namhlanje. Kwenze njani sisi? Yebo bhuti wami. Mina ngiqhamuka le phansi ey'ntabeni zaseNkandla. Ngivela emndenini siba u-4. Yeah. Ubaba nje wathola nje amadodana amabili namadodakazi amabili. Amadodakazi singamawele. Bese nginobhuti ababili abadala sebeganiwe-ke nabo sebaphuma imizi yabo. Ekhaya sengisele yimi nodadewethu nje nabazali-ke kuphela. Yebo, so ekukhuleni kwami ngikhule njengeyingane e-right, sikhuliswe ngenkonzo, yonke into ihamba kahle ekhaya. Ubaba uyatohoza, umama uyatohoza, yonke into ihamba kahle. Nathi esikolweni siyingane nje ey'hlakaniphile, yonke into ihamba kahle. Ngithe mangiqeda umatric wami-ke ngahamba ngaya enyuvesi. Enyuvesi-ke ngafike-ke ngahlangana nomuntu engangihlekisana naye-ke okwaba isoka lami engalithola enyuvesi. Engalithola enyuvesi. Hayi-ke sithandane-ke, yonke into ehambe kahle kuze kufike isikhathi ukuthi siyaqeda ama-degree wethu unyaka wesi-4. Sisathandana kahle, lonke uthando lethu lihamba kahle, siyaspoilana and futhi uwumuntu othembisayo ukuthi mangabe nje eke wasebenza kahle wathola umsebenzi opermanent uzohamba yovela ekhaya kwazise njengoba sesineminyaka ewu-4 sithandana. Then i-relationship yethu ibe right bandla, ngifuna ukungasho ayikho into ebengiyisola nje, ayikho into ebisolisa, yonke into behamba kahle. Engithanda futhi nakubo bese ngaziwa, bese bazi nje ukuthi hayi usibani bani uthandana nosibani bani, ngoba nodadewabo besixhumana ngoma WhatsApp nje sixoxe lokho kungatheni. Ubengithanda impela yena, bethembisa. Kuthe ngonyaka wesi-5 mangaphosisi, yabo sesithandana, sesihlala endaweni engafani, long distance, kodwa besivakashelana yabo nje ngama-weekend mangabe kukhona omunye off omunye engasebenzi siyakwazi ukuthi sivakashelane. Yebo. Shaya ama-sleep over. Hayi-ke ngithe mangabe I think phakathi nonyaka nje ngo-September kanje ngithola ukuthi ngizithwele. Hayi okay, ukuzithola kwami vele anginankinga, ayikho futhi into eyangiphatha kabi ngoba ngiyazi ukuthi lo muntu lo engimphathela ingane umuntu ongithandayo nami ngiyamthanda. Futhi sinama-plans mina naye, ayikho nje into engathi yabo ingaba isithiyo noma ingaba isiphazamiso. Hayi-ke shuthi makuhamba isikhathi-ke mina engqondweni yami ngitsho ukuthi hayi angifuni ukumtshela efonini, ngifuna ukumtshela mase sibonana ukuthi hayi bo ngathi khona into ekanje, yabo. Ngicabanga ukuthi phela uzoba excited since kuzobe kuyingane yakhe yokuqala i-firstborn. Kufike-ke isikhathi-ke ukuthi-ke sibonane-ke ngihambe ngiyomvakashela-ke cause usebenzela ngaseGoli yena. Ngihambe-ke ngiye eGoli-ke mangifika kuye eGoli, hayi ngosuku lokuqala kube mnandi, sikhiphane kube njeya kube njeya. Masibuya-ke ntambama-ke sengiyamhlalisa phansi ngiyamchazela ukuthi hayi bo kunento ekanje, ngimkhombise nama-pregnant test. Hawu, okay, ngiyabona yena ukuthi uyayizwa lento engiyishoyo, kodwa manje ubuso bakhe bavile bashintsha njengamangala ukuthi ushintshiswa ukuthi uyathuka noma ushintshiswa ukuthi ujabule kakhulu ukuthi lento bengayilindele angazi, kodwa nje ngabona ukuthi uyashintsha ebusweni. Kodwa ngingayifaki engqondweni yami lento leyo ukuthi ngabe ushintshiswa ukuthi mhlawumbe lento engimtshela yona akahambisani nayo. Yebo. So mangabe sengimtshelile okay silale-ke kube right, ngakusasa ekuseni umuntu uvuka umuncu. Hawu ngithi phela ngiyamteketisa sithandwa sami baby kanje kanje, hhayi umuntu akekho lapho. Athi kanjena mangibuye emsebenzini kumele sikhulume cause wakumele angene ekuseni. Hayi okay, ngibe umuntu-ke ongenankinga-ke, vele kumele sikhulume ngoba khona umphefumulo ozayo sendleleni, kumele sikhulume sihlele ukuthi izinto zenza kanjani, umndeni siwazisa kanjani. Ahambe kaye emsebenzini abuye ngimchazele ukuthi hayi bo sekunesikhathi esinganga kanje kanje kanje. Aqale athethe-ke manje ukuthi ubuthuleleni sonke lesikhathi uzube no-4 weeks, u-4 weeks inyanga. Ngithi no, bengilinde isikhathi esi-right ukuthi ngitshele kahle sihleli phansi sobabili, hhayi indaba ukuthi ngitshele efonini ngoba ungaze ucabanga ukuthi i-prank kanti akuyona i-prank. Yebo, into yangempela. Hhayi umfana asho ukungigwinya. Athi nje mina ngifuna iy'ngane, why ungakhulumanga nami kuqala, ubungahleli ngani, uyazi nje ukuthi mina ini angakabi right, lo msebenzi ngithanda kuwuthola, wena usungilethela iy'ndleko, iy'ngane, imithwalo.
nginga-understand ukuthi uyikhulunyiswa lento ayikhulumayo ngoba phela ingane mayisikhona icebo liyazakha. Yebo, ayikho into esizoyenza. Athi Yeah. nje yena ayi cha yena akafuna iy'ngane, leyo ngane leyo kuyongisiza ukuthi ngiyikhiphe. Hhayi ngithi uyadlala ngoba phela vele bonke abantu uma ngabe esaqala ukuthi abe umzali unokusho izinto angayiqondile. Athi kumele ngiyikhiphe leyo ngane, ngingayithathi serious leyo nto leyo. Sixoxe kahle kube usuku olulandelayo. Ngakusasa futhi uma ngimbuza ukuthi ubuqinisile yini ngale nto obuyikhuluma izolo, nami sengiyadinwa manje cause ngiyabona ukuthi akasho ukuthi uyadlala, akasho ukuthi uyaxolisa. Ngimbuze ngithi mina le nto obukhuluma ngayo izolo ubuqinisile yini? Athi yena kanje, ungibona wena ngiyadlala? Ngiqinisile. Okay, ngibona ukuthi hhayi le ayingangamandla ami. Ngimtshele ukuthi ngicela ukugoduka namhlanje. Isikhathi kwakubo-1 emini. Cabanga ukuthi ngiyobe ngifike nini-ke enkandla ngizosuka ngo-1 eGoli, shuthi ngiyofika ebusuku nje ngabo-6, 7. Angithi mina ngicela ukugoduka. Athi yini manje ekugodukisayo ngoba phela kumele sithathe isinqumo manje ukuthi sizoya nini kadokotela ukuthi uyokhipha ingane. Ngithi mina ngeke ngize ngiyenze leyo nto leyo. Ngiyahamba ngiye ekhaya. Okay, avume-ke ngihambe ngigoduke ngihambe ngiye ekhaya. Uma ngifika ekhaya efonini nakhona ngizame phela ukumbuyisa ngithi hayi bo sithandwa sami, kanti yini eyenza ukuthi usho zonke lezi zintathu uzisho kumina? Athi ngoba u-understand wena, hey uzongifaka ey'nkingeni. Nginga-understand ukuthi iy'nkinga zani, ngabe usaba abantu bakubo kodwa abantu bakubo bayangazi nje. Iy'nkinga zani lezi akhuluma ngazo. Okay, hhayi sihambe isikhathi ngibhizi ngikhuluma nosisi wakhe la ko-WhatsApp. Usisi wakhe khona omunye udadewabo omncane nje kusese-2K. Kufunda isikole. Yeah. Aphoste la ngalimbe, aphoste enye intombazane angiyazi-ke bandla ngifuna ukuqamba amanga. Aphoste athi kanje umkabafu. Kanjani ngoba ubhuti wabo lo mdala useganiwe bese kuba uye lo, bese kuba lo dadewabo lo mncane. Yeah. Ngithi umkabafu kanjani? Ngimbuze kuntombazane, ubani manje lo osumphostile ngoba ngiyazi ukuthi akusiyena unkosikazi kalo bhuti omdala. Basiqhatha. Osisi bayaqhatha. Ngimbuze ngithi ubani manje lo osumphostile la? Athi kanjena, hayibo ubungazini mina bese ngitsha ukuthi phela sengihlukene nobhuti. So ngiyaxolisa bengaqondile ukuthi ngene phansi kwenu. Ngiyaxolisa ngizosidelete le status nani. Kusho ukuthi usho lokho sekulate vele ngoba sengisibonile. Ngibuya ngalana-ke nje sengivutha umlilo ngiyambuza-ke mina ngithi hayibo kwenzakalani khona yini kanti umuntu ohlekisana naye kanje. Into eyangithusa kakhulu azange azame kusho ukuqamba amanga umfana. Wavele nje wangitshela nje kwezikabhoqo ukuthi yebo sengilobolile, bengilobola Good Friday wena ngoba manje ku-September uzongitshela ukuthi ukhulelwe. Hawu. Good Friday ngo-April ubulobola, mina ngo-September ngithola ukuthi ngikhulelwe. Kanjani? Ngathi umfana ngiyacela futhi nje ngicela ukuthi nje sihlukane if wawuyimisela ukuyikhipha leyo ngane shuthi mina nawe into yethu mina nawe isiphelile. Hawu. Hayi bantu. Hhayi-ke kuthi kusenjalo-ke ngisazama ukuthi ngitshise lezi ndaba angitshela zona ukuthi uma ngayikhiphi le ngane into yami nayo isiphelile. Emqondweni wami nginalento yokuthi ekhaya sikhuliswe ngenkolo, angikwazi ukubulala ingane engenacala. Kodwa futhi elinye isayidi ngiyamthanda lo mfana. Mhlawumbe uma ngiyikhipha le ngane sengalungiseka into yethu. Hhayi okay, kudlula iy'nsuku ngine-stress la ekhaya. Sengiqala ngiba namamuthi-ke nje yabo ngidliwa i-stress, hhayi ngoba mhlawumbe ngithanda ukuthi ngibe muncu. Hhayi-ke kuthi ngelinye ilanga sinosisi wami sihleli nje lo oyiwele lami. Sihleli siyaxoxa kumnandi. Asho into ngathini eyangichukuluza. Asho into eyangichukuluza. Bese ngiba nolaka. Yabo ulaka lami lihlangene nale stress nama-hormones ukuthi ngimithi kodwa kakabikho umuntu owaziyo la ekhaya. Okay, umama yena ngase ngimhlebelile kodwa wathi hhayi asingaqali sigagamele sibone ukuthi yabo kumi kanjani. Sobona sobona ekuhambeni kwey'nyanga ukuthi ubaba simazisa kanjani. Ekuxabaneni kwami-ke nosisi wami-ke lona-ke akhuluma amazwi abuhlungu. Shuthi nami bese ngiyamphendula. Ekumphenduleni kwami kanti angazi ukuthi uzophahluka. Athi kanjena, angithi wena usungumfazi usukwazi ukumitha, yikho uzokwazi ukuthi ungitshele lento ongitshela yona. Hawu. Lapho khona ubaba. Ngibona ukuthi umama uswele umgodi wokucasha ngoba phela manje yena uyazi and ubaba uzothi uthule nendaba engaka. Ubaba abuzisise kahle ukuthi hayibo ubani umfazi manje kanti umfazi akekho yedwa yini la ekhaya ngoba uma wenu. Wena uma uthi udadewenu umfazi ngoba usekwazi ukumithi uchaza ukuthini. Athi yebo baba lo umithi. Ngiyakutshela-ke mina akekho and umama uyazi. Hawu.
ubaba akagane-ke acasuke-ke adinga aganunu wabo-ke. Umama azame ukumehlisa umoya kufane nokuthi nje hhayi uyadlala. Ubaba angitshela ukuthi mina shuthi la ekhaya angisesiyona ingane, ngoba sengikwazi ukuthi ngilethe enye ingane emhlabeni. Angiphume-ke la ekhaya. Ngiyaxoshwa manje. Ngizama ukumchazela ukuthi cha baba akukho njalo, nakhu nje sengikwazile ukuthi ngifunde ngaqeda esikoleni nga-graduate, ukuthi phela-ke amathuba omsebenzi amatoho bengakavuki kahle. Yebo, kodwa baba ngikwazile ukuthi ngiy'phathe kahle kuze kufike lesi sikhathi sokuthi ngize ngiqede isikole ngi-graduate. Kwenzeke nje leli phutha elilodwa, athi ubaba yena akanayo ingane ezozalela ekhaya. Yena akanayo ingane ezozalela ekhaya, umuntu akayozalela emzini wakhe. Ngibona ukuthi uqinisile. Hhayi-ke the mangabe esho njalo ngabona ukuthi ayikho into engizoyenza. Ngehlisa umoya nga-decide ukuthi hhayi ngizohamba, mhlampe ekuhambeni kwesikhathi uzoyehlisa umoya axole. Angifonele athi hhayi buya ekhaya mntanami. Hhayi-ke kuhambe isikhathi ngine-stress lapho. Ubaba wengane ngiyazama ukuthi ngixhumane naye. Uyabona nje ukuthi akekho lapho. Ku-WhatsApp-ke selangibhlokha kusho ukungibhlokha-ke bese ngasakhulumi ku-WhatsApp. Bengizama ukuthi ngimthole kubo odadewabo lapha. Nakhona mangabe bake bathi nje nangu usibani bani uyakufuna, ubone ukuthi uyadinwa. Athi ufunani loyo, ufunani loyo. So kwaze kwahamba kwafika la engikhathala khona ukuthi hhayi othi ngimyeke ngingaloyo ngiyamlandelela. Baningi abantu la ngaphandle bekhulisa iy'ngane bodwa, akuqali ngami. Nami ngizokwazi ukuyenza lento. Ngaleyo mzuzu angisebenzi, nasekhaya ubaba uthi akasangifuni. Hhayi-ke bese kube khona umnganami engahlangana naye enyuvesi. Kodwa nje bese kuneminyaka singakhulumi. I think bese kuphele u-3 years singasakhulumi. Kade nje ngamgcina. Kodwa ngoba bengimazi ukuthi uwumuntu o-right, umuntu onenhliziyo exoxekayo naye. Ngimchazele ukudala balami ukuthi hayi bo sekwenze ukuthi nokuthi uyamkhumbula yena usibani bani loyo ngangihlekisana naye enyuvesi kanje kanje. Athi hhayi ngiyamkhumbula. Ngimtshela ukuthi hhayi-ke sengigilile. Ngithole nokuthi uselobole and ngithola late sengikhulelwe mina. Athi hawu phephisa mngani kanje kanje. Ngimtshela ukuthi nasekhaya-ke sengixoshiwe. Athi hhayi khululeka ungeze uzocupha la kumina. Uma ucupha la kumina uzobe yabo umakethe. Angibuza ukuthi zingakhi iy'nyanga. Ngimtshela ukuthi hhayi iy'nyanga isesephansi seseno-4 months. Athi hhayi akakabi kubi ngaleyo ndlela usengakwazi ukuthi umakethe uwuthole umsebenzi. Uqokelele amasenti ukuthi ingane ngibamba amatoho ukuthi ingane mayizalwa ifike vele ngiyilungiselele ngicoshacoshe ney'mpahla namabhayi yabo yonke loo nto leyo. Hhayi ngibona ukuthi umngane wami uyangisiza ngempela-ke futhi nje njengoba nobaba ediniwe ayikho into engizoyenza angihambe ngiye kuye. Ngalowo mzuzu anginamali. Umama-ke azama ukunginika-ke lokho okuncane ukuthi ngingafiki ngilengise izandla likamngani. Ngikwazi ukucoshacosha iy'shebo, ngifike kamngani. Sihlale inyanga yokuqala, eyesibili. Uyabhizi ungizamela amatoho nje, uyangizamela. Nami-ke ngiyazama-ke ngo-350 laba ba-government. Ngiyazama ukuthi ngenze iy'tifiketi zomakhompyutha no-security. Into ebengakaze ngiyenze ngoba phela nginale degree kuphela. Hhayi-ke ngizame ukufaka uma-security, ngifake kungavumi. Into eyenzeka ngagcina nje ngithola umsebenzi nje edrobheni kwesinye isitolo esidayisa iy'ngubo ngabamba khona. Kodwa ngibona ukuthi imali engiyenza khona incane ngale nto ayanele. And ngihlezi ngibuya everyday ngikhala kumngani wami la ngithi mngani le mali engiyithola lapha ayanele ngempela. Hhayi ukuthi ngike ngelinye ilanga ngitshela ukuthi hhayi efemini ukuthi kuyaqashwa kanje. Iy'nyanga ziyakhula lapho sengino-6 months. Athi efemini kanje kuyaqashwa. Hhayi okay ngishone khona. Athi futhi efemini kumnandi uhola nge-hour. Kumnandi uhola nge-hour. Kusho ukuthi uma usebenza u-5 hours nje makuthiwa i-hour 100 rand. Kusho ukuthi ngosuku uyabuya no-500. Hhayi ngibona ukuthi imali leyo kuyasebenzeka. Ngivukele khona efemini usuku lokuqala. Hayibo kuyamiwa laphana. Ngabuya iy'nyawo zidumbile zingaka. Nesisu phela siyakhula ngapha. Hhayi usuku lesibili ngiye futhi phela ngiyayidinga nemali. NgoLwesithathu angazi noma ngakhushukelwa i-BP noma kwenzakalani ngaquleka emsebenzini. Ngabuyela endlini-ke ngafike ngamtshela umngane ukuthi hayi mngani angisabuyeli lapha. Kungaphezu kwamandla ami. Hhayi-ke umngane athi hhayi ngiyakuzwa mngani uzamile bakithi uzamile. Into engakusiza ngayo yazini khona omunye ubaba engimaziyo engingakuyisa kuyena mhlampe uyogeza yabo nje ukline mhlampe nezinto zakho zizokhanya yabo yonke into leyo. Hayi nami ngibona ukuthi into e-right leyo mhlampe yazi mangaya lapha ngingakwazi ukuthi ngigeze yabo nje ngihlambululwe kahle ngihlanjululwe mhlampe nalo msebenzi engiwufundele ngingahle ngiwuthole. Ngicabanga ukuthi yabo mangathiwa ngiyaya lapha into zami zizokhanya ngithola umsebenzi engiwufundele i-permanent ngikwazi nami ukuthi ngiphile impilo yami nengane yami izofika ngikahle. Hhayi okay umngane angilayele ngempela-ke ubaba thizeni wangapha eMbazwane kaMhlaba uyalingana.
ngihambe-ke ngishone khona-ke ngalamasenti ebengiwathola efemini. Ngithi hhayi ngoba uma ngiya lapha izinto zami zizoba right, ukuthi ngisebenzise le mali nginethemba ukuthi uma ngibuya vele ngizowuthola umsebenzi, then ngizokhathi ngiseyivele ngane. Hhayi-ke ngishone khona kamhlaba uyalingana, ngihlangane naye ubaba lona, angitshela ukuthi ngibuye ngelanga elokuthi ngibuye nomchamo. Umchamo engiwuchama njalo ekuseni, uchama uqala njalo ekuseni, ngiyachama ngiwufaka esigubhini thizeni u-2 litre. Yeah. Ngichame ngifake esigubhini, ngichame ngifake esigubhini. Kwaze kwaphela isonto-ke ngabuyela ngesonto elilandelayo. Uma ngifika kuye, okay, athathe-ke umchamo lona ahlanganise nakuhlanganisa noma phela ngeke ngikwazi. Ahlanganise nokwakuhlanganisa. Angibuze ukuthi nginabo yini odadewethu. Ngithi mina yebo nginaye udade, iwele lami samawele, yebo. Athi hhayi kuhle impela-ke loyo kufana nokuthi uwe. Mayesho kanjalo nginganaki. Nanokuthi aze afune umchamo nje ngoba kwenzenjani, ukugezwa kuhlanganaphi nomchamo. Nami ngithi ngisazobuza leyo nto ngoba phela uzogeza la ungenapho cha. Ngizogezwa la ungenaphi. Wagezwa useyachawa. Hayi yabo iyangidida kakhulu leyo, angifuni uqamba amanga. Kodwa ngoba ngumuntu odinga usizo, ngidesperate, ngiyafuna izinto zami yikhanye, ngiyafuna ukuthola umsebenzi. Angizange ngize ngikunake konke lokho, ngenza nje lokho kuthiwa ngikwenze, ngafika nawo umchamo. Nokuthi angibuze ukuthi udadewethu uhlanganaphi ngoba yimi ozogeza la. Hhayi ngisho ngithi yebo nginaye udadewethu oyiwele lami. Hhayi-ke kube ukuthi-ke athi ubani igama lakhe nesibongo, ngisho zonke lezo zinto lezo. Hhayi bese ethi hhayi alright-ke ngiyabonga-ke. Bese ethi emva kwenyanga uzoqala ubone umehluko. Njengamanje uzowathola ama-interview nani. But ukwenza imali yangempela uzokubona emva kwenyanga. Hhayi ngibe nethemba ngithi hhayi inyanga isikhathi esincane ngapi leso. Angeke ngihlule ukubekezela isikhathi esincane kanje. Nangempela ngibuyele emuva kamngani, ngisahleli kamngani nami ekhaya nje namanje ubaba akakafuni ukuzwa lutho ngami. Usadinwe lokho ukukhulelwa. Usadiniwe namanje ukukhulelwa futhi-ke kuwesi-ke manje ngoba phela isisu sikhulu angabelethi akafuni nokuzwa nje. Ngiqhubeke-ke ngihlale kamngani-ke ngilokho ngifaka ama-CV. Ngibizwa ngapha nangapha-ke manje-ke ngiyabona ukuthi hhayi lokugeza lokho kusebenzile. Ngoba before noma bengiwafakile ama-CV mhlawumbe bengizobizwa endaweni eyodwa. Manje yonke indawo engifake kuyi-CV ngiyabizwa kuyo yonke leyo ndawo leyo. Ngifike futhi ama-interview wami ngiwenze kahle, ngibone ukuthi cha nami ngishayile le interview. Ngi-happy. Babuyele kimi futhi bafone. Kube khona-ke la abafona khona-ke ngabona ukuthi hhayi lo iwona engiwukhethayo kumsebenzi, ngathathwa khona. Sihamba isikhathi ngiyabona ukuthi hhayi yonke into ihamba kahle, ngiyasimama. Ngiku-7 months lapho. Hamba kahle yonke into. Ngiqale-ke manje ngithi hhayi yazi ukuze imali i-income ingene kakhulu, othi ngizame ukuvula isalunanyana. Isaluni lena ngixhumana nodadewethu lo osekhaya. Ngithi yena hhayi uyena ozobheka isaluni le. Mina ngoba vele ngiyasebenza umsebenzi opermanent. Ngivula isaluni ayibheke udadewethu. Bese kuthi mase ngino-8 months, yebo. Mase ngino-8 months imali ilokhu iyangena. Ngiyabona nje futhi ngi-happy ibhizinisi lelo lihamba kahle. Bese ngidecide ukuthi hhayi yazini othi ngivule i-car wash eneshisa nyama. Yebo. Uma ngivula i-car wash eneshisa nyama, okay, bakhona abafana nje basendaweni endaweni. Udadewethu uyena futhi ozobheka leshisa nyama ngoba mina ngi-heavily pregnant. Angeke ngikwazi ukuthi ngiyoke ngiyoma laphana nanokuthi ngiyasebenza. Futhi ngaleso sikhathi leso ngase ngithathe i-maternity leave, ngase ngihleli. Yebo. Shuthi-ke kulo 8 months loyo ngiqale manje ngizwa ama-pains kuningi nje ngingasaqondi kahle emzimbeni wami. Sekunama-complication amaningi, ngiyangena ngiyaphuma ey'bhedlela. Kuthi ngelanga lokugcina uma ngi-admit-wa esibhedlela, mabethi ba-check-a i-heartbeat yengane, bathi le ngane ithule. Bazama ukuyi-check-a odokotela batoboza khona bathi hhayi le ngane i-heartbeat ayisashaya, shuthi ayisekho. Shuthi mina sengimele ngiphuthunyiswe theatre ngiyohlinzwa. Kukhishwa le ngane ayisekho, isishonile. Ngizama ukuxhumana nobaba wengane ngimazise ukuthi hayibo sekwenze ukuthi nokuthi. Athi ngangishilo nje ukuthi sikhiphe leso sisu. Ubufuna ukuthi uzubhonde nayo kuqala le ngane khathi izoshona. Hawu, uyikhuluma kanjani into ebuhlungu kanje kumina? Ngoba njengamanje ngilimele, ngindlulelwe ingane ebese ngiyithwale 8 months bese kushoda kancane ukuthi ifike emhlabeni. Ngibona ukuthi shuthi vele ubengakaze angithande lo mfana. Hhayi-ke ingane ngihlinzwe yonke into indlule kahle, ingane ifihlwe ngoba phela bese kuwumuntu.
ifihlwe kahle. Kunaloko ngicabanga ukuthi ubaba emva kwaleso simo leso uzongizwela Uzoxola angibuyise ekhaya. efise Cha, hhayi lutho. Kodwa-ke ngoba phela vele ngithi bese ngisebenza, bese nginendawo yami, bese ngirenti i-apartment yami, yonke into i-right. nemali iyangena. Yebo, nemali iyangena, ishisa nyama, nesaluni kuhamba kahle. Nasekhaya nje futhi nginokubathumelela imali, kodwa ngiyizwa iy'nkulumo zababa ukuthi uthi nje yena akayifuni leyo mali. Yeyi mina njena kwanjanjani, ngaphula umthetho wala ekhaya, ngamitha ngingaganile, ngamitha ngingalotsholiwe. Uyabo ukuthi akumnandi, nasekhaya akumnandi. Usakwatele nomama ukuthi azange asho, wayathula nemfihlo. Uyabona nje ukuthi akusekho mnandi, inhlalakahle ekhaya ayisekho. Nobaba-ke waphelelwa itoho lakhe, kodwa ngoba ngangikhona ngisebenza kahle namabhizinisi ehamba kahle, ngithi ayikho into azoyiswela ubaba ngikhona. Hhayi, sihamba isikhathi, emva konyaka ngishonelwe ingane. Sengibona ukuthi hhayi nami sengi-ready manje ukuthi ngingene kwenye i-relationship, because phela angeke ngikwazi ukuthi ngiyincishe ukuthi ngithole umuntu ozongithanda ngenxa yalento engayenziwa ubaba wengane yami. Ngithole-ke umuntu engizothandana naye, ihambe kahle i-relationship yethu, ngibone futhi naye ukuthi cha uyangithanda. Masina 3 months sithandana ngikhulelwe. Enhlizweni yami ngiyitshela ukuthi hhayi shuthi uNkulunkulu ufuna ukungipholisa. Ngamanxeba lo mntanami owandlula. Ngitshela ukuthi hhayi uNkulunkulu ufuna ukungipholisa, usengiphinde wangipha futhi elinye ithuba, wangipha ithuba lokuthi ngibe umzali. Hamba isikhathi, mangina 2 months sengizongena ku-3 months. Isisu sichitheke, ngiphuphunyelwe isisu. Phuphunyelwe isisu futhi bhuti wami. Phuphunyelwe isisu. Masiphuphuma isisu, emqondweni wami ngizitshela ukuthi mhlampe ingoba bengingakadlulisi kahle, bengisacabanga kakhulu ngale nto eyenzeka, ngicabanga ukuthi mhlawumbe izophinde yenzeke futhi. Hhayi, sindlule kuleyo nto leyo. Ekhona futhi lo muntu engithanda naye u-supportive. Ukhona nje uyangisapotha, odokotela sibahamba bonke, nangekathi futhi ngiyoklinwa, mangiqeda ukuphuphunyelwa isisu wayekhona nje nami, yebo. Hhayi, qhubeke futhi uthando lwethu kungabi kubikho into esolisayo. Ngiphinde futhi ngikhonsive futhi-ke ngikhulelwe futhi. Hambeni kwesikhathi, mangabe sengiqeda i-3rd trimester-ke lapho, because first trimester ngayiqeda. Mase ngizongena kwinyanga ka-4 siphuphume futhi isisu. Hawu, kanjani manje? Shuthi manje sengiphuphunyelwe izisu ezintathu manje. Hhayi, nami sengiyasaba-ke manje ukukhulelwa-ke, sengiyasaba-ke nje ngempela. Ngizama ukuthi ngijove-ke ngi-avoida lento yokukhulelwa manje, ngoba ngiyabona ukuthi shuthi into engazi ukuma manje, shuthi isazoloku iqhubekile, angazi ukuthi konakelephi. Ayikho futhi into engiyisolayo, ngicabanga ukuthi izinto zonke zizenzakalela nje natural. Hhayi, kuhamba isikhathi, umuntu lo engihlekisana naye usekhuluma indaba yokuyovela ekhaya. Nami anginankinga, sibambisene kahle, amabhizinisi ayandlondlobala, yonke into right, ngoba waze wasuggest i-idea yokuthi asivule indawo yokuthi sithengise utshwala, i-bottle store kanje. Hhayi, ngibona ukuthi lo muntu lo unami u-supportive. Nangempela akakhuluma indaba ukuthi uzoyovela ekhaya. Athumele-ke incwadi-ke ekhaya, yonke into ihambe kahle. During leyo process leyo ukuthi kuzoyolotsholwa nani nani, ngithola ukuthi ngikhulelwe futhi. Hhayi, sijabule-ke ukuthi hhayi bandla Nkosi yami, qondane kahle. Mhlawumbe nobaba uzoyehlisa umoya ukuthi kwenze kanje kanje, nawa namalobola ayeza vele. Hhayi-ke sihamba isikhathi, kulotsholwe, kundluleke-ke amalobolo. Kuthi mhlawumbe emva kwa-3 weeks amalobolo, ngizizwe ukuthi angikho right. And vele angithi umzimba uyakutshela because seyijwayele ukwenzeka lento. Ngizizwe ukuthi angikho right. Manje sengiyasaba ukumtshela manje ubaba wengane ukuthi hayibo, lento engayizwa ekuqaleni ngiyayizwa futhi. Ngoba manje ngiyasaba, ngiyayidabukela Nkosi yami ingane yabantu ukuthi lo muntu ungithandile, wangisapotha, waze wayovela ekhaya. Kodwa manje mina ngihlulwa nje ukumnika nje into elula, ingane. Hhayi, nangempela ngithe ngisazizwa kanjalo, ngiyabona ukuthi vele emqondweni wami nje vele sengiyazi ukuthi sekunjalo vele. Ngizame-ke ukumtshela angiphuthumise esibhedlela. Masifika esibhedlela vele seku-late, kuthiwa hhayi ingane ayisekho. Ingane ayisekho. Shuthi eyesi-4 manje le ngane singilahlekele. Ukulahleka kwayo, hhayi ngazitshela ukuthi cha, khona ongahambi kahle. Ngoba each and every time mangiphuphunyelwa isisu, khona okuhamba kahle ebhizinisini. Ngoba ngenkathi ngiphuphunyelwa isisu okokuqala, ngakwazi ukuthi ngivule isaluni, imali yangena kahle. Kwaphuphuma isisu okwesibili,
imali yakhula, ngavula ilo i-car wash neshisa nyama. Manje kule yesithathu ngiphuphunyelwe isisu, imali yangena, ngavula le bottle store le engiyivulile naye umuntu le engithandana Umkhwenyana, naye manje. Kodwa manje futhi ayikho into eringayo emqondweni wami ukuthi yindaba zonke lezi zinto zenzeka zenzeka kanje. kanje. Ngize nginakiswe uye-ke lo muntu engithandana naye athi, hayi bo, awungitsheli. Kanti kwenzakalani? Wena nje kancane kancane isisu siyaphuphuma, kancane kancane isisu siyaphuphuma. And mina phela angeke ngimtshele yonke into ukuthi hhayi ngake ngaya kubaba thizeni embazwane. Ngayogeza, Angeke ngimtshele. Kodwa manje indlela izinto esezenzeka ngayo Usunokusola. sengiyasola ukuthi hhayi akusekona. Ngizama ukuxhumana nomngani, ngimchazele ukuthi kwenzeka ukuthi nokuthi cause umuntu ebengixoxa naye yonke into. Athi yena hhayi angeke aze akwenze lokhu ubaba usibanibani, inyanga ehlonipheke kabi nje, uyaziwa nje ukuthi uyabasiza abantu. Wena mngani awunadanki, usunamabhizinisi, usunayo yonke into, uqeda uzomcabangela into ekanje. Ngithi hhayi mngani bengingasho kabi, yabo, ngibona ukuthi hhayi ayihlali kahle kuye. Ngithi hhayi uthi ngihoxise amazwi ami. Kuthi ngelinye ilanga ngidicide ukuthi hhayi uthi ngi-drive ngishone khona kaMhlaba Iyalingana. Ngihambe ngiye kaMhlaba Iyalingana. Uma ngifika kaMhlaba Iyalingana, ngimfike ngimthole ubaba ngimfice. Bese ngiyangena ngiyakhonsathi, ngiyamchazela ukuthi hayi bo, kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi. Uma ngabe kwenzeka ukuthi nokuthi nokuthi, angiqondi ukuthi kwenzakalani. Ebese ekhathi engitshela ukuthi le nto ayenza kwakuyisithwalo. Hawu. Kwakuyisithwalo. And uma eseyichaza into yakhona, uma ngibuyela emuva ngikhumbula kahle udadewethu lo bengimusho ukuthi uyiwele lami. Lo ogada amabhizinisi ekhaya, naye uke wakhulelwa. Sekunesikhathi nje wakhulelwa. Uma ekhulelwa aphuphunyelwe isisu. Uma ephuphunyelwa isisu, umama ayisukumele le ndaba ukuthi abantu abami baphuphunyelwa isisu kangaka kanjani. Ayisukumele umama le ndaba, atshela udadewethu ukuthi hhayi akuhambe uyobona umuntu. Udadewethu nangempela akaye uyobona umuntu. Uma efika lapho eyobona umuntu wesintu, umuntu wesintu amtshela ukuthi indaba isegcekeni. Buza udadewenu lo iwele lakho ukuthi wenzani, yimi lo dadewabo. Buza udadewenu lo iwele lakho ukuthi wenzani. Udadewethu uma ebuya kimi, ubuya akabuzi, uyangitshela nje. Uthi wena ini wenza ukuthi. Emqondweni wami ngididekile ngoba nami akusuye yedwa olahlekelwe ingane, nami ngilahlekelwe ingane. Shuthi nami ngingazenza kanjalo. Uyabo? Excuse me, ngiyibuza ukuthi nami shuthi sengingazenza into kanjalo. Athi ngihambile ngaya endaweni yokuthi bangitshelile ukuthi umsusa wayo yonke lento uwe. Ngibona ukuthi hayi ushuthi khona into ekhona, angeke kunuke intuthu ingekho. Ngeke kube nentuthu umlilo ungekho. Ngizame-ke manje ukuthi ngikhulume naye, ubone ukuthi akazwa mshini and akasafuni lutho ezomhlanganisa nami, akasafuni nokungilekelela emabhizinisini, nje sekukuningi. Mana-ke dadewethu mhlawumbe ungene emadevini. Ubaba lo wakaMhlaba Iyalingana embazwane. Yebo. Uya kuyena uyomtshela, ufike uyakutshela ukuthi ngesikhathi ekwenzisa lento wayekuthwalisa. Ingqondo yakho ithini ngoba wena awuye lapho ungayi kothwala? Wawuyogeza. Shuthi wena uthwaliswe ungazi. Ngithwaliswe ngingazi. Ithini into yakhe masumtshela ukuthi lokhu awukuzwa kahle kwenzeke kanjani? Uyambuza ukuthi kwenzeke kanjani? Kungani efike leso sinqumo engakutsheli wena? Yebo bhuti wami ngambuza. Shuthi uma esengichazela ukuthi hhayi ngenkathi kwenzeka ukuthi nokuthi ngangikunikeza isithwalo sokuthi ungenelwe imali, zonke izinto zakho zihambe kahle. Sengiyambuza ukuthi mina ngoba mina lana ngafika ngizogeza, kwenzeka kanjani ukuthi ungithwalise mina ngingazi? Ngoba phela umuntu uyamtshela bese yivumela yena ukuthi uyavuma na ukuyithatha lento. Ebese esho ukuthi yena akasebenzi kanjalo, usebenza ngokusiza abantu, akasebenzi ngokuthi atshele umuntu ukuthi umsiza kanjani. Yena into ebalulekile kuye ukuthi asize umuntu, hhayi ukuthi amtshele ukuthi uzomsiza kanjani. Ayiyangiphula umoya kakhulu leyo nto leyo ngoba njengamanje mina nodadewethu asisabhekani. Angisakwazi ukuthi ngithole abantwana. Uyangitshela futhi ubaba lo ukuthi ngenkathi engingenzela isithwalo engithwalisa, wathwala ngesibeletho sami. Ekuhambeni kwesikhathi kuzofika la othola ukuthi khona siyakhathala. Ingakho abuza ukuthi nginaye yini udadewethu noma udadewethu.
wase wabuza ukuthi ubani igama lakhe. Ingakho-ke manje lento isingene kudadewethu. Manje mangimbuza ukuthi ingakhona yini ukuthi ibuyiseleke emuva-ke Nkosi yami idadewethu ingamchaphazeleli, igcine la kumina kuphela. Igcine kumina njengomnikazi wayo kuphela, ingasandluleli kubantu abaseceleni kwami engibathandayo, ngoba njengamanje iyamosha lento, imosha umndeni ngoba umama akasazi ukuthi athathe isayidi labani, sixabene manje siwosisi. Athi ubaba cha, ayikho into angayenza. Yabo njengoba isiqalile ngale isiqedile ngalanga kimi, ngoba nje ngichithekelwe izisu eziwu4, shuthi vele bengidalela ukuthi ngibe nengane eziwu4 sekuphele zona. Isidla ngapha-ke kudadewethu. Ilapho-ke ngavele ngabona ukuthi kumele ngiyisukumele lento, ngicela usizo. Ubaba-ke lo wena osumganile osomkhwenyana wakho, Yebo. uyasazi isitori noma usamfihlelile kuyona yonke enyakade? Akulula bhuti wami ukuthi ngimtshele ukuthi kwenzakalani, akulula. Ngoba mangathiwa ngiyamtshela, angeke asangibuke ngaleli sebengibuka ngalo. Sengiyoba umuntu omubi owagijimisa imali, wakhohlwa ukuthi ulimaza abantu abaseceleni kwakhe. Kodwa nami angeke ngisho ukuthi ngibeke iphutha ngoba ngangingazi, ngangithi ngiyogeza. Ngathwaliswa ngingazi. So i-complicated lento ngoba kusho ngathiwa ngiyazama ukumchazela, angeke aze akholwe ukuthi yonke lento yenzeka ngingazi. Kuzoba nzima kakhulu ukuthi ngimchazele, so kwamanje akakazi. Kodwa manje into engiyisaba kakhulu eyenza ukuthi ngilisukumele lo daba ngize lana ngizofuna usizo ukuthi udadewethu lo, ngisaba ukuthi njengoba nje mina naye singazwani kanje, angahle aphahluke indaba igcine isifika emadlebeni ababa, njengoba nasekuqaleni naphahluka indaba yokuthi ngikhulelwe. Manje ngibalekela lokho, yikho sengidecide ukuthi ngilisukumele lolu daba ngoba ngiyabona ukuthi lizomosha umndeni wasekhaya. Umndeni wasekhaya, umuzi wasekhaya uzobhidlika ngoba nomama uzothola amachaphazelo ukuthi uhleli phezu kwendaba engaka ngoba uyazi yena ukuthi kwenzakalani. Ubaba uzokwata ukuthi nasekuqaleni wafihla ukuthi ngikhulelwe, namanje futhi uyafihla ukuthi kwenzakalani phakathi kwami nodadewethu. Manje nje ngivele ngabona ukuthi ngisheshe ngilisukumele lo daba, ngizama ukuthi ngithole usizo ngendlela engalithola ngayo. Asigoqe-ke dadewethu, wena ma lolu daba kuvela ukuthi umlaphi wethu wendabuko la uyafisa ukuthi akusize, athi uzoyivala lento ngeshwa kuvaleke yonke into namabhizinisi akho nemali yakho yonke into, u-ready for that? Yebo bhuti wami ngi-ready, angisafuni lutho. Uyabona nje bonke lobuhlungu engibuzwile, ngilahlekelwa yingane eziwu4 zonke, nalobuhlungu udadewethu abuzwile, nalezi inkinga umama esengimfake kuzo ukuthi kumele achoose amasayidi phakathi komyeni wakhe nezingane zakhe. Ngingalidinga ngempela usizo noma ngathiwa ngisala ngingenalutho, kodwa ngiyazi ukuthi ngizobe nginokuthula emoyeni wami, futhi ngazi ukuthi nomndeni wami uzobe usasendawonye, sithole ukuthi silungise izinto, sixolelane. Siswami, asithembe ukuthi usizo uzotholakala nawe ubuyele empilweni yakhe normal oyaziyo nejwayele nozoba happy ngayo. Sibonga nangesikhathi sakho ukuthi ufike la. Ngiyabonga kakhulu bhuti wami, ngingabonga kakhulu mangathola usizo. Lento kehlezi siyichaza sisho ukuthi asibona abelaphi bendabuko, kodwa siyafisa ukugqugquzela abantu ukuthi mawuya kumlaphi wendabuko wenze isiqiniseko sokuthi uyabuzisisa yonke into ukuthi kungani kwenziwa lokhu, kungani kwenziwa lokhu, ukuze ungayitholi usesifungweni ongasazi, njengoba udadewethu ade esho ukuthi wathwaliswa engaqondanga ukuthwala, wathwala nangesibelethi sakhe into ebuhlungu kangaka. Asibonga ke ingane zakwethu, igama lohlelo-ke impande zama-Africa Black Life TV, igama lami King Sichaka Luqa, nakanjani ngokuzaso phinde sibonane sixoxe futhi ezinye iy'ndaba ey'hlubudlu bekhasini. Angigeqi amagula lokhu kungemuki, sibonane kokuzayo, sale kahle. It's the Black Life TV.